Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fake's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate it. Wait, guys, Nina, umuntu epostile la social media anifundi i-caption kusithini angisusibindi uyasho kuleya post ukuthi uzobe ekwi-podcast emgedeni lapho senibona ukuthi nje makhumalo khona ukuthi cha umqondile ubabakho maye ngimchazele angithi usibindi ufike noSipho Cele wathi uzoqala ngayo nakho-ke manje usenza kunenye short video esiyibonayo unomunye usisi masifunda igama lakhe uThobeka Khumalo manje-ke ufake le sound le yakhe yokuthi ngikhohliwe kunimema ngiyashada into efana le sound nje le yade nimliswa ngayo khona manje hayibo kodwa niyabona ukuthi uma yena wayiprofetha lento yenzeka kuSibindi ukuthi umzali wayibona ngesikhathi bemxoxela ukuthi uSibindi bese kwenzakaleni bese kuyindaba kaTirelo betshela uMayeni wathi uMayeni uSibindi ayibheke ezinye izinto azenzayo zizombangela isicefe ngizofuna kahle igama lisho kodwa ngazomathi isicefe noma isidina. Ngibona-ke le sound le uSibindi ayisebenzise la emenalo sisazobe ekwi-podcast yabo yakhe mayenza le sound ukuthi-ke ngikhohliwe kunimema sekwenzeka iphutha abantu abanye bathola ngisho inhlamba kodwa guys ngiyabona ukuthi i-behavior yakhe iyacasula and ngiyabona ukuthi akufanele kube sengathi iyagqugquzelwa into ayenzayo because kuyiphutha lento yabantwana angaqhubeki ngoSibindi ngishoyo nayi le video lo sisi uSibindi uzobe kwi-podcast yakhe uzivezeleke njengasekuqaleni khathi azivezela noGogo Sikhotheni wayezoba kwi-podcast kaGogo Sikhotheni YouTube channel kodwa ngalesa sikhathi because sathi hawu nangu uSibindi segqoke matching colors noGogo Sikhotheni phela uSibindi asisamthembi asimthembi-ke vele thina ma-viewers sezwa futhi ukusho abazali bakhe ukuthi vele naba bamthembi nangesikhathi evela noGogo Sikhotheni sabona noMakhumalo ekhuluma naye ukuthi ungasigili washo ukuthi hayi ubeshutha nalo Makhumalo-ke lo ovele lana uzobe kwi-podcast yakhe kulena-ke ecasula abantu le phasi yokuthi asiyigqugquzeli i-behavior yakhe ngiyifake phakathi asihambisani ne-behavior yakhe futhi nezinto ayikhulumayo ngoba asizizwa kuba khona le ndawo ecasula abantu noma kunjalo-ke mina ngeke nga-understand masuthuka inhlamba uyithukelani inhlamba ngoba phela mawulungisa noma mhlawumbe amazwi akhe ngeke ezezwakale noma leyo comment yakhe ngeke ize ifike siyabona ukuthi mawuzobeka isizathu sokuthi abantwana benze ingane bengayinaki mhlawumbe ingane igcine seyikhuliswa ogogo abanye futhi bajike bona bezokhuluma ngalabo baby mama ababashiyayo bekhulume kabi bengabaphathi kahle abantu besifazane uyabona ukuthi into ezwakalayo le ukuthi le comment imayelana nani yingane ezenziwe yingane zingakabi nemali impilo isazoqhubeka abanye uthola ukuthi sebeyashiyana ngenxa yokuthi basheshe bathola abantwana bebancane abasakwazi ukuqhubeka ndawonye kuningi ushintsho usazokwenzeka empilweni zonke lezo zinto ubekani i-comment esikwazi ukuyifunda ukuthi le ntukuthelo yakho ikuphi manje masuzovela uqhamuke nenhlamba kugcwele inhlamba ileyo nto-ke yenza ukuthi mina ngidideke mase ngiyakhuza-ke because inhlamba mangiyifunda angazi ukuthi uthini yezwa ukuthi udiniwe vele-ke ama-TV shows ayadina ngisho nawo ama-reality shows noma kuba khona iy'ndawo abayi-acthayo kuba khona ukuthi nje uyabona ukuthi ayinhle lento mawususho ukuthi lokho akukho kuhle kube ngokuthi awuthanda indlela akhuluma ngayo awuthanda ukuthi uyadelela i-behavior yakhe iyazwakala leyo nto
Inkinga inhlamba. Masuthola i-comment yakho ngiyidilithile, mhlawumbe masuthi ayi cha le ntombazane iyakhetha kanti angikhethi. Ngeke ngiyigcine into engingayizwa nami nenhlamba futhi ngoba ngiyigqugquzeli. Naye lo uSibindi angimuzwa kodwa kuningi ngisho ngithi angimuzwa mayekhuluma. Ngazi ngathi ngisho nesintu ngicela ningichazela ngumZulu impela kodwa lesintu esikhulunywa uSibindi angisizwa. Kodwa futhi ngingasho-ke kuSibindi kuphela. Nganitshela ngathi nangesikhathi ngiqala ubuthando neSithembu ngibuke vele ishow seyiphakathi. Mangizwa ukuthi ubaba owenza uthando neSithembu uveza amakhosikazi akhe neSithembu, ngayitshela ukuthi nje ubaba-ke shuthi ozochaza ngesiZulu nomsuka weSithembu ngalandela. Hawu, ngathi sengiphakathi uthando neSithembu ngathi hayi i-TV show le angeke iphelele lapho. Ngeke ngikuchazeleke leyo. Sengisholo lo ofika la ethi mangibuza umbuzo masethi wena umZulu onjani ongasazi isiZulu, yabo. Naku uthando neSithembu ngaya khona ngithi ngoba uthando neSithembu ubaba lo ozokhombisa ngeSithembu la kumabonakude, okusho ukuthi kunendlela yokufundisa ngesiko noma ngamasiko. Kodwa ngithe sengifika khona ngathi hawu, okay, i-TV show le ngama lapho. Zikhona ezinye izinto engiyibonile ukuthi lezi zihambisana nesintu nesiZulu. Zikhona ezinye engiyibonile ukuthi lezi kufanele zenzeke ngoba kwenziwa i-TV show iphelele lapho. Akusikho ukuthi mhlampe kuveza umlando ukuthi iSithembu senzeka kanjani, kumele sime kanjani, wenze nje ngendlela yakhe. Nengithi mase ngibheka la ku-social media abantu abakhulumayo ney'ngane ey'phuma khona kwiSithembu, abanye bahleze besho bethi hayi kodwa kuyinganekwane okunye, hhayi ukuthi konke, okunye bakuthola kuyinganekwane. Khona nje nomunye ubhuti yazi individu, khona nomunye ubhuti ade echaza nje elwa ngokuthi laphaya kumnakwethu aka-understand ukuthi kwenzakalani. So ngathi i-message yakhe yakubaba uMsiriki unawo nje ubaba uMsiriki umnakwethu. Ile inkinga kodwa wakhe-ke ungconywana ngoba wakhe unamalobolo, kodwa naye eMzumbe abashadile bonke amakhosikazi njengoba efuna unumber 5. Kodwa masenza i-TV show uyesitshela ukuthi uvinjelwe uMacele, kodwa masibheki iy'nqumo azenze eMzumbe awukho uMacele amvimbe khona. Awusekudinga imethi yakho-ke nokuthi uthi ukuyishaya imethi ucalculate ukuthi iyahlanganani, 1+1=2. Ungacela uma ingahlali eMzumbe uyivimba kanjani iy'nqumo kufanele ukuthi zenzeke eMzumbe neyibalulekile kumnikazi weSithembu. Mase ngithi uMacele vele, uMacele ukuba ubenamandla wegazi siyahleba. Nengithi uMacele ukuba ubenamandla ukuthi cha ngabe umayini akekho eMzumbe. Naleyo nje iyenze kube imethi yakhe encane. Angifuni mina ukukuchaza ngoba nina ngisho ukuthi nje nichazele into ngoku-analyze show mase nivele nifake inzondo yenu, nifake nina ngathi number 5 bakhona laphana eMzumbe, noma kube ngathi labo sisathu uMsiriki kuba yisona ngoba bona basala. Into enivele niyenze, mina sengisholo ukuthi into esobala ukube uMacele ubeno say ozwakalayo noma her word is final, uma kaSibindi ngaba akekho eMzumbe. Manje sibuka ukuthi-ke wayebengasho ukuthi kuyashoda ephaketheni kuphela mawukuthi leso simo sokuthi bayahlela ungahlangani, hhayi ukuthi thina ngoba nakho kuze i-TV show fanele sihambe nokuthi uMacele wavuma kanjani kodwa lokho akavumi. Akahlale eMzumbe, akahlale eMzumbe. Izinto abazenzayo ey'hambisana nesintu uMacele uyabaleka ngoba uthi umzalwane. Nje nakhu ilo ade sibuka ku-season 6 kahle kahle kwakuyi-COVID eyenza ukuthi kungenzeki ngoba kwi-COVID kwakuthiwe abantu abazoya emcimbini bangaka. Manje umcimbi ofaka abangani nezihlobo wawungeke uzube mnandi sebengazange zingafikanga ezinye izihlobo, kodwa kulapha yasekwenziwa i-TV show sahamba nokuthi uMacele uyomisayo ngoba uMacele wakhuluma etafuleni. Angithi yabo, ngoba uMacele ekhulume lapha etafuleni kudliwa wasubamba lokho
So uzocasula ukuthi uMacele ukhuluma etafuleni mase siyabuka ukuthi ayenzi sense ukuthi uMacele engavimba into esivele yenzeka. Uyayibona? Le video kambe bengizonitshela ngosibili. Ngisho ukuthi ake sithi nje manje sikhulume ngoMangwabi ngoba manje ngikhuluma ngoMangwabi anilwi kakhulu. Angithi uMangwabi usevele sesemzumbi noma engakaqedi izinto zakhe. uMacele uzosho kanjani ukuthi uMangwabi azingapheleli izinto zakhe esehlala emzumbe enendlu nabantwana? uMacele uMangwabi usemzumbe kodwa uMangwabi umbona uMseleku njengoba noMacele embona manje uMacele sekuzothiwa lapha kwishow uyonqabela uMangwabi ukuthi akashade kodwa uMangwabi uyasho ukuthi yena akekho ready kodwa futhi uMangwabi uyasho ukuthi uyakha kubo. Mayethi uyakha kubo ngeke size silabaze kodwa mayethi akekho ready sizoshutha uMangwabi phela mhlambe ngenze ukuthi odokotela lapha yana esibhedlela bacela inamba yakhe shuthi ikhe ngekho ready. Ngithe bothi njani mayethi uyakha kubo sizosheshe sikukhohlwe lokho ukuthi uyakha yabo akulendi kahle akuna drama. Masikodwa masithi uMangwabi angiceli umembeso angikho ready ngisacabanga khona ezinye izinto engiyilungisayo so sike sinodokotela akhe banenamba yaMangwabi shuthi bayamtshela ukuthi ke manje ubona ukuthi ufanelwe yilempilo yokuba nabafo wasemzumbe ingoba uMangwabi uthi akekho ready esevele sekhona emzumbe. Manje sekulula ukuthi si-interpret ngokuthi shuthi uzohamba kanti cha wakha indlu le abathi izoqondana naye ngoba le adikhona le abakwazi ukwenzela kuzo izinto zesintu so kufanele kube khona indlu samuzwe lokho. Sola sizathu sangempela sokuthi umemvesi ungabibikho kodwa manje ngoba kufanele lapha ku TV show sikhulume la ilayo thina angikho ready makufika unumber 5 ngiyahamba masithi udokotela akhe nakhumbula nje sebemfonela wayengajabuli sasithi kanti ufonela ubapho ehleli noMseleku angisifanele sikhulume kanjalo ukuthi uba lo mfonelayo ehleli noMseleku nezingane ngoba phela na umndeni wakhe phakathi angithi bafuna sihlebe mase sihleba ke sebeyasikhuza abasafuni sebefuna sihlebe ngendlela yabo ngoba sabona lapho ukuthi uMangwabi uyikhiphile namantombazane noMseleku pho uba ufonayo uMangwabi uhleze efonelwa. uMangwabi usuke efonelwa ubani ngoba esinye isikhathi uMseleku usuke ekhona niye nake kusandla nesithembu uMangwabi ifoni yakhe ibhizi. Ngithi bafuna sisho lokho bayafuna sikusho kodwa abafuni futhi ngoba phela masikusha ngithi abe yana kwishow. Ngisanganiswe yini?